province ke sakubona ulapha eShowe niyokwenza izinto ezinhle lapha eShowe awusibeke esithombeni bekwenzakalani lapha eShowe No, asibonge Maphisa. Eshowe Maphisa sasiye ngenhloso yokuyokwamukela i-donation eyayenziwe inhlangano ekuthiwa iSasol Foundation. You know ukuthi iSasol, the garages of petroleum company, inama foundations or CSI party yayo. Okay. Now babe donate vehicle ezosetshenziswa uLove Life. Okay. uLove Life ke ipartner yethu la ekusebenzeni sibona abantu. Now kuleyo mcimbi ke sasiyokwamukela leyo moto ekuyimoto enhle ekwazi ukuhambisa wonke ama services la sithi ama mobile services. Izobe ihambela khona eShowe. Uzokhumbula futhi ukuthi akuyona okokuqala ukuthi iSasol idonate. Kukhona ngicabanga ukuthi imoto enye ke ya receive uMEC eMlazi. Kukhona ezinye sake sayi receive eLembe. Kukhona futhi enye sake sayi receive kwaMashu. So bebe donate ke kule. Saphinde salithola ke nethuba lokuthi sibacela ukuthi abaphinde bathi ngoba our province is rural. Abantu abanye base province ethu abanayo imali. So we need ama service anje azokwazi ukuthi aye ebantwini. Into emnandi ke ngale bebe donate ukuthi ikhumbi ekwazi ukuthi kubona ama patient kwenziwa amanye ama procedures like cervical screening. But also ayiziyodwa izwa ne staff kuno driver kuno nurse kuno what they call groundbreaker thina ngapha sithi community healthcare worker abazobe behamba baphinde baxoxisana nama patient. So I package nje enhle kodwa nje bangisho ukuthi saphinde sacela ukuthi niphinde nibuye kodwa ningabuyi nilengisizayo bavuma ke.